Happy New Year, happy 2026. It's your boy Thando Comedy and I'm back with another vlog. It's been a while since ngagcina ukunikeza ivlog, but this year ngiyathembisa ukuthi each and every move engiyenzayo nizoyithola ivlog yakhona. Namhlanje it's the first day yokubuyela emsebenzini yokushutha siyoshutha umthakathi uday 1. Nangu Sotobe uzokathi unibingelela kancane. Yeah, sanibona njani. Ngiyababuka nje laba bathenga imoto uqala nje uJanuary 2026. Nalelane uSotobe ubuyile nizoyithola lo mpahla. Njani? Hayi guys kubi ake sihambe late, it's 7 AM manje siyaphuma already siyoshutha till late. Ngizolokhana ngini-update nje kona yonke indlela engizokwazi ukuni-update ngayo throughout the day. Danko. Lana ke bese siseThekwini ngixolisa ngikwazanga ukunivlogela endleleni umuntu bese asesteringini la we are waiting for uThandeka Nonez uthembekile kumthakathi. So yeah, besimela edrobheni niyena ndarenke simlindile with the team. Hey, hayi nisixolele ngama-zoom in zoom out. Umshuthu wethu la usafunda ukushutha ama-behind the scene, umshuthu wethu ama-behind the scene. So sisamtrainer, that's why kunama-zoom in zoom out angaqondakali. Sotia phansi. Alright. Nilitholile kodwa? Yeah, silitholile. Kodwa hayi kunyiwa ama-steppiso lapha. Hayi. Hayi yabona-ke leli langa uthi liphumile ke manje. Khona engithe ngiyathandula umsebenzi wakho. Athi asiphume ngapha at least angcono la uthi gaga ngiyancela. Athi yabo like athi Qhubuka inyongo uhlanza kakhulu ukuthi uhlanza udele. unyuku uyawesifambelela kanje khona. Athi yabona lapha. Lana-ke belishisa likhipha umkhova etsheni. Bona sibabaza nje la sibabaza ama-steppies anyukayo lapha eBreya bayazi indawo bese wabalekela. Kade siyofuna ibovu nebhayi esolidinga as iprop kwishoot. Bafowethu isukile-ke manje. Awu ngenxa ukuthi besibaningi kuphoqile ukuthi ezinye insizwa zibe yimbuzi ngemuva. Ngiyadlala. Yeah guys, we wish ukuba nebhasi ngelinye ilanga kube lula. Sahamba ke sayothatha uThando. First stop before siyofika le. Thina uGasamen. Hayi. uGasamen ke lo yiyona ndoda behind icamera esishuthelayo da DOP. Ayayishaya icamera kanje le ndoda ayidlali yabe sesisegarage ke la shy breaking ngana ama drinks before siqhubeka. Sesifikile ku shoot location. Uthandeka ke lapho usajole emjoleni wakho omusha sha usavutha bhe update yonke into. Gas. Ungidlulisele indoda lehlalo lapho. Amunginikeza wami. Yeah. Siphuma nazo zonke lento la. Vele sethe nazo zonke. Mina ke sisheshe sibambe ukudla. Ngiye ngayichaza ke inkinga ya behind the scene wethu ukuthi akamnandi kahle lekushutheni. Buka manje ubhizi uzuma izinqe kaThandeka. Is it a mistake or is it on purpose? Asazi, comment ngezansi. Noma
cindezela u1. Oh, okay. Ngiyashutha unyaka alindele ukuthi kuza nosotobe. Yilutho. Ngiyaphinda utshani. Umthakathi season 5 ubuye. Bethi dihlasele. Eshaya. Hayi ngiyaphinda. Wey, nani sizenza njalo nje. Imsebenzi yakhe esejele. Hey. Othi ngibambe lesi. Ya kuba yilokho ukufika kwethu nje kuba ukubingelelana sithi ukusekla in kancane before sizoqala ukwenza amalungiselelo ke okushutha ya ngoba nelanga belishisa la hayi kancane so bekumele sisheshe siqale ukushutha before kuze kushise even more kugcine kuquleka abantu on set kumele senze show Sifikileke manje ku location yomthakathi zizokhala. I-confusion siqalile. Hayi. Kade babefuna season 5. Yeah. Zoqala ke manje. Hayi. Konje iphusi ulele. Oyikhona nelingawo lapha. Hayi bokuyadala. Ngiyadla. Ngiyadla. Hayibo. Hey baba. Crash lapha mina ngiphethe. Sokhathi. Hayi kungaxoxele iqiniso sikhona ingene around intambama. Ungawi kodwa. Ngizosidlunda. Akadedele. Hey, ungathethelo yedwa la. Plus. Hey. Awu. Ningafihle yazi. Ngizodluntula. Sembane kule. Awu. Kwenzela. Itest. Okay, ngiyadluntula. Hawu. Lazo siyabona. Musabani ukuthi uzoziqhubha. Hayibo, kwanyasa sihamba. Khale ngezinga. Yeah. Nani sihlala silometinda? Sekusuke. Akusuke. Kodwa yazi lo mali ikhokho abanye abantu abaseceleni. Always vele bese blame yabanye abantu ihleli kuzoba abanye abantu abazoyifela. Kumasabha. Cause manje ayike besiqalile ke icamera 3 2 1 rolling action ya kona konke besekuqaliwe kodwa nje kushuthwa ifirst scene yethu la kuyimina noSotobe sivula isini yokuqala season 5 yiyo le besishutha la ilashiza kuthanda idulu. Ila mpase. Ependa. Kusikulala ngafa yini. Hayi kuyalizwa baba u2 yabo drag it. okusenziwa nama sound check ke la ngoba bekunomoya ke futhi manje bengasawazi uqhamukaphi ngoba kade kushisa kanje kodwa ke kona there is no moya formed against us shall prosper this shoots will happen So badena le. Manje Yasengeke uzodwa sinokufipho ngoba ngoba ibeke eduze uyibuyisela nezansi. manje Sure. Great. I'm right on my side, P. Send record here, ma, Mike said. You been on no record. Hayi. Samba nabo bese. I see. All right. Okay.
In 3, 2, 1, action. Alright, ngiyakubona la msebenzi obulindile lapha. Oh, hayi, uhambe ngizomisa. Mawufuna ngizokutshela sithela mawufuna ukuqhamuka sithela. Sure. Alright, set. Alright. Okay, in 3, 2, 1, action. Hayi, weshela umgxoko. Angihlangane nawo. Hayi ke bese siginqile ifirst scene la sesibuyela ngalena ke manje endlini. This was the second scene, Thembekile with uSotobe. Yeah. Man, njengoba nikhanyisa mna njengale reflect, mina kuphela omnyama la kwekhasa. Usine complexion ngifike inkinga uplatilila. Yabuzwa le excuse yakasi ayikho nani la. Kodwa ke sothini lo. Ukhasa uxabene Uliwa nawe. nawe. Ngikube right. Bayakhasa msazana ngakushaya ngezulu wafuqa. Ngikani ungihlonile. Ngiyahlanya nje mina. Kodwa wagcina emhlekisi. Ugcine ehlanye. Ya Nkosi. Sisakhamani. Nxa kuthi ngizwile. Sathi ngicabanga umjuluko akuziphumela. Ayi la ngisazi nokuthi bese kuyisini esingaka kodwa kona besiqhubeka. Sorry. Unjani? Ukuba hayi ngeke hayi angishongo nto angishongo. Ah bengawubungifanisi. Ah bekuwena usho njalo. Okay. Hayi ungaqhubeka akunankinga. Wena nto ubonisa mina ngifuna uba nebhusmane manje. So mahlasi uzophinda uthi ukujima mhlawumbe noma ngawu-3 masasi. Mapush up nje awu-3 kuphela. Rolling. Uthi ngishayele lokho kwamanzi ngcono. Weyincane ikhophi. Njengamanje uyiphuze kakhulu nje. Festive. Hey bafowethu. Akusikona ukukhathala lokho hayi wena. Abantu abaDecember futhi umuntu arelax kakhulu. Inyawo ivuvukele ngathi kade ngidlala ushebe ngisale kude. Bandela wena Nkosi. Ah bese sikwi-break la yokubamba umoya sithola umfutho wokuqhubeka. Thulathi duna kunyawo masela. Ngaphawula. Ungalibala ufika ndawo. Hayi. Ivale. Khona isale izinto. Hayi bafowethu ithe rap ngoba nibona nje manje siyaxoxa. Lokwesiqala ekuseni ngo-7 umuntu esuka isikhathini manje ngabe isikhathini. Isikhathi nyamanje uphela 2:05. Yebo. Thatha season 2. Sibuyile. Sivala kahle kuthiwani? Ya, nangu Thembekile ex kaSotobe. Yeah, ne. Yes, I cannot wait. Iphele. Awusheke zulu. Sanibona, siyabonga umsebenzi uphelile. Okumnandi masihlangene, kumnandi masihlangene indoda yeSunroof. Kuba ngeke imoto mokucabanga ngizoba yini? Mina ekhupha. Hayi mina ikhupha yeSunroof. Nayo iSunroof. Eshayisile yaba nembobo phezulu. Okwanamhlanje. Katamatende sathe ku.
Umbuzo engiwucela unibuzo wona niwuphendule kuma-comments. Bani omnyama kakhulu mina noMahlasi? Maniki. Phendula ucela kuma-comments. Hayi. Hayi sikolamula nina. Kodwa umnyama kakhulu. Hayi wena omnyama.